Joyous Radio restores our hearts and comfort our soul. Mabodla umlilo, asikwamkele, sikubingelele namhlanje kwi-Joyous Radio. Angibingelele, baba uTK, ngibingelele nabalaleli bonke be-Elevate, baba, balele be-Joyous Radio ekuseni, baba, kulesihlanu, baba. Amen. Namhlanje uJesu useyinkosi, usengumelusi omuhle. Ah, muhle, uyabusa, baba, ungumelusi wethu. Noma ngihambe esigodini sethu lokufa, ngikwesaba ukuba ngoba yena unami. Ah, Jesus, ah, Jesus. Intonga yakhe nodondolo lwakhe ziyangiduduza noma kwenzakani, but intonga yakhe iyangiduduza. Ziyangiduduza. Noma bengihleka, noma bengichwetha, noma bengibuka, noma bengikhuluma kabi, kodwa intonga yakhe nodondolo lwakhe ziyangiduduza, baba. My God, Jesus. Hey, hey, you said Ngizwa amandla, ngizwa amandla, ngizwa amandla ekuseni, baba. Lead us through, lead us through, man of God, Mabodla umlilo. Yes, baba, man of God, singibingelele ekuseni kakhulu nje ngokuyithoba egameni lika Jesu. Baba, siyazi ukuthi in the body of Christ these days sigqemeka ingozi engeqiwa ntwala. Siyazi sonke ukuthi indoda kaNkulunkulu ebesiyithanda kakhulu, sihlonipha kakhulu, sikhonza kakhulu ngey'nkulumo zayo zakhaya, udokotela Dr. Myles Munroe, udlule emhlabeni kuqaleni isonto. So bengifisa namhlanje sithi nje just to respect the man of God. Siyazi ukuthi unomsebenzi omkhulu akawenzile, u-impacte iy'mpilo zabantu abaningi. Leya ndoda enye yamandoda ebinginey'ncwadi zayo ngiyifunda ngenxa yokuthi into ebikhuluma, bikhuluma into enesense, ikhuluma into ekhanda Ezwakalayo. Umbuso kaNkulunkulu, baba. Bengike bengilalele one of his sermons nje this week, lapha ngicathi ikhuluma eseKenya, uyachaza ukuthi every individual, every human being must rob the grave. He must die empty of the things uNkulunkulu akayifake kuyena. Uthi we must never go emathuneni siyongcwatshwa, baba, sigcwele amaphupho uNkulunkulu akawafakile kuthina. Uthi we have to rob the cemetery. Uthi if ubhala incwadi eyodwa, don't relax, write another book. Don't die nezinto zethu, ungafi nezinto uNkulunkulu akayifakile kuthina ezethu. So namhlanje ngifuna ukukhuluma ke ngephupho, about the dream, ukuthi every human being has the dream. Incwadi engifuna siyibheke, baba, we will go to the book of Genesis chapter 37, uverse 5 wakhona. We'll only read one verse and then, baba, sithandaze kuseni about iphupho, ukuthi never, never, never ever abort your dream. The book of Genesis 37 verse 5 nifundeka kanje: "Joseph had a dream, and when he told his brothers, they hated him all the more." La, baba, indoda uJosepha, indoda eyayikhethwe uNkulunkulu, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wafaka kuyona amaphupho, wayitshela ukuthi isigcineni izobusa, igcineni izophatha, ibe umphathi. Lithi ke iBhayibheli yayihlala ilokhu ibona amaphupho. Kwathi mayisi wabonile amaphupho ayo, yatshela nabazali bakhe nabafowabo ukuthi inephupho elihle. Lithi ke iBhayibheli esebatshelile abafowabo, bamzonda kakhulu, ngoba njalo uma una something uNkulunkulu akayifakile kuwena, baba, abantu abafuna ukuhambisana nayo, bayakuzonda ngenxa yokuthi into okuwena inamandla. Into eyayenza ukuthi abafowabo bemzonde akusikhona ngoba bengasafuni ukuba naye, akusikhona ukuthi bebengasafuni ukuba ne-accompany, but ingenxa ukuthi khona into ehlukile anayo abangenayo. Into abamzondela yona, bamzondela iphupho lakhe. Ngifuna ukuthi mina, uNkulunkulu ekunikeze iphupho, ungavumi ukuthi ulihusule before time, ungavumi ukuthi uli-aborte iphupho lakho lingakabonakali. And you must never allow people to abort your dream, ngoba, baba, kuyenzeka ukuthi unephupho, abantu bengalithandi iphupho lakho bese befuna ukulihusula. Kodwa ngesikhathi uhlangana nabantu abangakunikeza amandla ukuthi unyukele to the next dimension, uzohlangana nabantu who are pushing you down. Kodwa ngifuna ukuthi mina namhlanje kuyi-Friday, Namhlanje. never abort your dream. Noma ngabe kuthiwa, baba, ziyakunetha, noma ngabe kuthiwa akekho umuntu okhona ephupheni lakho, but never abort your dream. Ungavumi ukuhusula iphupho lakho, ngoba once wa-aborta iphupho lakho, kukhona abantu who will miss out, kukhona abantu abazolahlekelwa izinto ey'nkulu. Iphupho lakho, baba, liyi-solution ye-South Africa. Iphupho lakho liyi-solution yomhlaba. UJesu wa-aborta iphupho, baba, lokusele phambili, ngabe sikuphi njengamanje? Ukuthi uJesu wabe ethwele isiphambano, wathi, "No, I am giving up right now." Jesus. Awucabanga ukuthi ngabe thina Sikuphi ngabe asitholanga salvation? Amanye amagama, once wathi iphupho lakho, ulahlekisela abanye abantu i-breakthrough yabo. Ngamanye amagama, when you abort your dream, you are delaying my blessings, baba. Yabona TK, uma usubona ukuthi usufuna uku-give up, khumbula ukuthi ubani okunikeza iphupho. Lithi iBhayibheli kwahlalwa phansi. Amanye amagama, we are just living for God. We are just living i-movie esiyenziwe, ya-edithwa, yenziwa everything, a finished. uNkulunkulu akaqali engakaqedi. He started nempilo. That is why lithi iBhayibheli, he is Alpha and Omega. Ngamanye amagama, ukhona izolo, ukhona namhlanje, ukhona naphakade. Uyazi ukuthi uqale kuphi, uyazi ukuthi kuphi, uyazi ukuthi kuphi. Ngamanye amagama, uyazazi izinto ozobhekana and futhi uyakuthemba ukuthi azinawo amandla okuthi zikushonise phansi. Ngakho noma kufikani, ungavumi ukuthi iphupho lakho li-abort, ungavumi ukuhusula iphupho lakho, ngoba abantu bethu uma unephupho abafuni ukuhambisana, kodwa ungavumi ukuhusula abantu ngephupho lakho. Iphupho lakho linamandla, baba. Iphupho lakho liyaphilisa. Never abort your dream, ngoba uma unephupho, remember le ndoda ethi uJoseph, lithi iBhayibheli abafowabo bamthatha baze bamfaka nasemgodini, befuna ukuqeda ngephupho, kanti abazi, ngoba kukhona o-P odlula kubona, baba, before ufike kwi-palace. Number one, you have to go through the pit. Le ndoda yadlula kwi-pit, befuna ukuqeda ngayo. Uma usekuyi-pit, don't think ukuthi ekuphelele ngephupho lakho. You are just going through the pit, ngoba uJoseph wafaka emgodini. It was the process yokuya lapha kuyakhona. After the pit there is the prison. Wafakwa nasejele, sekuthiwa ulele nenkosikazi yenkosi engalela. It was just the process yokuya la akakhona. And P number 3, baba, it's the palace. Wafika kwi-palace. Before you reach your palace, you must go through the pit. Before you reach your palace, you must go through the prison. Kodwa ukuba kwakho emgodini akusho ukuthi uzophela lapho. It's not the end. Prison akusho ukuthi uzophela. The palace is coming. Your dream will put you in the palace. Ungavumi uku-abort iphupho lakho in the pit. Ungavumi uku-aborta iphupho lakho in prison. But iphupho lakho lizokubeka kuphi? Kwi-palace. Yes. Father God, in the name of Jesus, the Son of the living God, nanka ama-dreamers, big dreamers, my God, egameni likaJesu, banamaphupho amakhulu, baba wethu onamandla. Give them power, give them strength to stand egameni likaJesu. Bebe namaphupho nabo, baba wethu onamandla. Noma izimo zibaletha, noma izinto zibasaya, banikeza amandla bengawahusula amaphupho abo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, baba wethu onamandla. Abanye baphethe ama-solutions omhlaba, abanye baphethe ama-solutions amabandla, abanye baphethe ama-solutions e-South Africa yonke egameni likaJesu. Abanye baphethe ama-solution e-government yase-South Africa ngegama likaJesu. Nkulunkulu wethu ongcwele, inspire them. Nkulunkulu wethu, inspire them to dream even more ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyabonga ekuseni ukuthi they are dreamers. They will never abort their dream, in the mighty name of Jesus, in the Son of the living God. We thank you, Master Jesus. Amen and amen. Amen. Mabhodla Umlilo, siyabonga. Enjoy the rest of your day. Asibonge, baba. It's bigger, it's greater, and it's mega grace, baba. Sibonga kakhulu ekuseni. Mega grace. God bless you. God bless Amen, you. Amen. Amen. Right here.